Do you believe in love? How crazy it could be. Baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe. Do you really care, baby? Niba unkunda yo komeza. You are my fantasy, my only desire. Kugutekereza nijoro bituma ntasinzira. 'Cause you make me fall in love. Darling, darling, if you touch me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. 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 Give me your attention. 'Cause you got my affection. Baby, baby, nza gutetesha, tubyina step by step on the beat, tujyana hand in hand in the street, turirimba. Sing it. I would like to congratulate uBathabile ngosuku lakhe lomshado. Akukho nzima ukushada, but yes, ukhombisile ubu-strong bakhe and yeah, impumelelo ngenye i-success le ukushada. Umuhle, umncane, and ngimfisela okuhle emshadweni wakhe. I lose my mind. Baby, it's too much here. Can we go slowly? Tabi, my friend, wishing you well on your marriage. Mphathe kahle uSandile, niphathane kahle. Wishing you guys lots of kids. Nozi-four kuphela, not eziningi than that. And then nje, yeah. Easy way, yo. Na, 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 na. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. 'Cause I can't take it. Yeah. 'Cause I can't take it. I'm Denga, Bathabile's cousin. I wish her all the best in her marriage. Be fruitful and multiply. It's one of the first commandments that God gave man. So be fruitful and multiply. To best girl. Siyashadisa namhlanje. Couldn't speak? What if I couldn't eat? What if I couldn't move? Would you still love me? What if my body ached and always made you late? What if I couldn't wait? Would you still love me? Would you love me when it's hard and our lives falling apart? If the things that we once knew are long gone, if our blue skies turn to gray and my memory fades away, would you still love me? This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. Washakheke. This is why I love you. Because you love me. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. This is why I love you. Because you love me. You love me. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Babelikhele, ngicela usondzele ngaphambili mfundisi wami sito wenta inkonzo yomthandazo. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Yanibingelela egameni kaJesu, sanibonani. uNkulunkulu nakadala wathi konke kuhle. Indvodza itawushiya mka bakubo iyohlangana nemkayo, kanjalo nankosikazi aye ekhaya lakhe kumyeni wakhe. Asivaleni mehlo sibusise lelanga sevula inkonzo. Father God, we declare the day open. We allow the Holy Spirit to cover and hover over this area. It's a very special area. Amazulu emile ayayibuka lentfo lenhle leyenteka emhlabeni. Baba Ngcwele, your grace is upon us today. David said one day, "Goodness and mercy shall follow us for the rest of our lives." Baba Ngcwele, we bless this day. We bless families. We bless everyone. Kakhulu Nkosi labashadako. Baphe impilo lenhle wanzise nemndeni wabo. Wanzise kuma wallet abo. Wanzise imaterial yabo. Wanzise ihealth yabo. Kusuka manje uze ubuye Kristu Jesu Inkosi. Amen. Siyabonga mfundisi. Once more time ngithanda kuthatha lelithuba nginibingelele nonke bazalwane egameni lenkosi Jesu Kristo. Amen. Akabaleki ukuthi mina ngimbale igama lami. Abantu ababalekile babili. Mina ngifanana nawe nami. Kuthi si invited kuthi sibe la to celebrate lama families la lamabili lahlanganiswa namuhla. Amen. Kungako angiboni ukuthi kubalekile ukuthi ngitisho ukuthi ngimbane ngingi MC kuphelela lapho. Amen bazalwane. Ngifuna ukuthi ngisuke mina la ngoba lo msebenzi lo wokuhlanganisa lemindeni le udzinga umfundisi. Ngifuna ku hand over kumfundisi tinzamba emva kwaloko ngidobe so yangibita umfundisi uma sekacedzile ngoba kunewami imisebenzi nami lokumele ukuthi ngiwende. Igama leNkosi lona liyoyinqaba ophephela khona uyakusindiswa uhlezi kulona akanakwesaba Usanyazanyiswa. Angibingelele egameni lenkosi Jesu Kristu. Ninjani bazalwane? Siyabonga kakhulu kule mindeni lemibili esihlanganisile. Ikakhulu laba lababili labende ukuthi sihlangane. Nkosi emsinibusise. Sesitawubahlanganisa lababili senami nohlala phansi siqhubeke nenkonzo. Amen. Uyabona lana babe ngubabe wasisi kabe ubaba wakhe ya niyabona lokho ekuvama kwekuthi ukhanze ukuthi ntombatana emshadweni imvamisa ungeniswa ngubaba wakhe kahle kahle kumele angeniswe ngubabe wakhe ntombatana ngeniswa ngubaba wakhe akangeniswa ngilabanye ngaphandle ukuthi babe uma ngekho noma kunetinto letitsite nje bacele munye emndenini ngamanye amagama lo sisi lo azabe ngaka bekasolo ondliwa ngilobaba wakhe ufuna lokhu ufuna ubaba wakhe esikolweni ngubaba wakhe inini ngubaba wakhe kumbatha ngubaba wakhe i-Colgate ngubaba wakhe imayonnaise ngubaba wakhe itamati sauce ngubaba wakhe yabona konke lokho. Kodwa ke kungafika lijaha lithi lithanda lo sisi selifuna kumshada bese uyasuka ke lo babe uta naye ntombatana uthi kulomkhwenyana imkhwenyana wangilamlela wangithula umthwalo kusukela namhlanje nangu ngiyakuniketa. Uyayiva baba onke ama responsibility abeyinto ubaba from today nguwe lokumele unake lo sisi. Noma ufuna kuye salon ungasho ungabali ma braai pack ni. Ngoba kunawo baba ngathi ufuna kuye salon make hayi ama braai pack emalini kakhulu yase salon. Manje ke kusukela namhla uma umbona nje babeda utokuniketa yena Zulu. Kuthi kusuka namhla irresponsibility yakho lo sisi lo. Ungabi sothi sekulukhulu ucela into etiningi kakhulu. Nkosi emsembusisi. Babe ungakhuluma unikete lo babe lo sisi usho ukuthi uthini kubakaZulu. Ngibingelela nonke. One minute. Baba kaZulu ngiyabonga. Ngithi ngicela ukuthi abantwana njengoba bahlangana namuhla baphathane kahle kuze kufike isikhathi sokuthi inkosi ibakhumbule. Ubongile Jesu. Hallelujah. Kancane nje ngikhulume naku lokulandzelako before basho ama vows wabo. So bazalwane laba lababili baye basibona bathandzana njengoba bathandzana kunelivesi eBhayibhelini lelithi bantwana bakethu nonke nje ngifuna kunikhulumisa ngalo lithi kuGenesis 2 verse 24 na 25 uthi, "Therefore a man shall leave his father and mother and hold fast to his wife." Manje sinemadoda uma indoda ibambelele kumkayo sibe sesisidlisiwe, kanti iBhayibheli lithi bambelela siyajika, ungayekeli. Nami kusukela umfundisi wangiyala nje zolo ngibambelele siyajika. Awu la sishona phansi sonke. Lithi hold fast kulokhu uNkulunkulu lakwendeli. They shall become one flesh, and the man and his wife were both naked and were not ashamed. Ngamanye amagama lokubambelela lomunye kulomunye kusho kona kwekuthi akusafuneki umuntu wesithathu angene la. Laba boyi-2 ama decision wabo abinda. Semanje njengoba Zulu uthite uthanda kusho ukuthi uthe yena seyindvodza sangakhona kutimela. Kungako le responsibility yakamashinini bayihande over kuZulu. Uthe Zulu utayikhona. Mina ngiye ngimangaliswe ngilenye into bazalwane. Umuntu abe nemfati nemntwana munye, abe suyabashiya athi lo mfati lo uyabhetha lo. Othatha umfati lomunye walomunye una 5 ebantwana. Ngamamagama uhlulwa ama problems la u2. Sewuyohlangana uyothatha 5 futhi utawasolve. So usuyabona ukuthi la kumedima la. Ngamanye amagama ngichaza ukuthi bantwana bakethu njengoba namhla nithe nine nifuna kushada, batali benu bakhona la, bahlingani benu bakhona la. Kusukela namhlanje Zulu bambelela kulosisi lo. Kungabe sothi hayi man izulu phela kubangani bakho batawufika bekangcono bani bani kunalo. Kude longcono kulomunye la. Nine noyi2 bambelela siyajika. Lapho ijika khona inqola Zulu ngathi iyatsheka bamba. La kungathi khona ifuna ukudluphukela bamba qinisela khona lapho. Weva Zulu. Ngamanye amagama bantwana bakaNkuluNkulu lokhu kuhle kudesign uNkulunkulu. Lithi futhi iBhayibheli naZulu bebanganamahloni, they were naked. Bebanganamahloni lomunye nalomunye. Ngamanye amagama banini open lomunye nalomunye. Kubete lenye imali ihlala emakawusini, lenye ihlala kule khukhu lasemuva, lenye isesicathulweni, nawe ugcina ungasayazi ukuthi wentekani. Lenye seyingakuphi imali, solo ufihlela lo mfati uthi angathi uthi uhola malini. Ngoba sinemadoda kuthiwa umfati ungamtshela ukuthi uhola malini, utakubulala umfati. Ungamtsheli futhi nekuthi ma nawu akho, ma insurance akho, ma policies akho kanjani, semamachora nini futhi utakubulala umfati Zulu. Mina kodwa sola ngifa ngathi indaba. Sekuna 33 years emshadweni, sola ngidli. Solo lo mfati akangidli, uyangiva Zulu. Sola akangidli ngoba bathi ungashada utakudla umfati. Ngeke akudle lo. Ngabadlana kamashinini ngakekho ingcenye la. Niyangiva bazalwane? Banini open lomunye nalomunye. Umshado wenu kuze uthi ume kahle, respect one another. Sisi, respect this man. Njengoba uthi uyakuthanda, njengoba athi uyakuthanda, respect him. Zulu, lo ntombatana ukuvumile. Bekakhona amantombazane lamanye kodwa wathanda bafana labanye kodwa wathanda wena. Respect her for that. Um-honorishe for that. Ngababuye salon nje uthi hey maye umuhle sithandwa. Umbuke lenhloko. Ngoba bazalwane uma ninga appreciate bomake makhosikazi wenu ndaba nenkinga. Nami lo wami wakwaye salon wabuya atichunile wapho kujikajika e-dining room ngingathi ukuthi ufanele ukuthi ngi-appreciate. Waze wangibuda wathi babi angisimuhle yini. Ngayekela i-TV ngathi isithando umuhle namhla mana ngathi ungu-number 1 namhla. Ngamanye amagama appreciate whatever lomunye wenu akwenza. And bomake Zulu bathanda ukuthi ekuseni uma gcoka uthi ya uyishayile make. Gcoke kahle ekuseni nayi emsebenzini. Appreciate. Ma appreciate ngoba nga-appreciate ngilabanye lengaphandle kutaba wrong. Kutawuthi hawu kanti bakhona bangithandzako bathi ngimuhle. Mtshele wena lekhaya ukuthi muhle. Ngiyangiva baba. Tshela umkakho ukuthi muhle. Angatshelwa ngilabanye estradini. Angatshelwa ngilabanye estradini usengozini. Lokunye lengifuna kukusho. Luthando nama emotions into letimbili kungathi tiyahlukana kancane. Uma bathi bayathandzana uyabona ngabe usemfana uselijaha nje umfana ufunza isikole utshela intombazana uthi uyayithanda usuke unemanga uchutshwa ngama emotions. Kodwa ama emotions lalela ama emotions abakhona ahambe hambe wena uthi lithando kanti ngama emotions ahamba ahambe bese ama emotions ayaphela. Ngabe saphelile ama emotions wakho, what next? Sekumele umlahle phela uyothatha lo muntu. Kanzi luthando kuba khona ama emotions. Angaphela la ama emotions bese kusala luthando. Love remains. Kungako ukhandze ukuthi bomkhulu nabogogo solo bahleli la bomkhulu nagogo boyi2. My emotions aphele kudzala kodwa sekusele luthando, kubeketelelana, kunakekelana, kuhloniphana. Lokho kwenta umshado Zulu uqhubeke many years. Baze bamangale abantu ukuthi lo mfati umbethele ngani. Awukambetheli. Ngukuthi manje my emotions namhlanje lokhu ngikhuluma nje ubona ngathi babona ngathi ngiyababambelela. Manje ngichitha isikhathi manje cha ngibeketelele kancane Zulu. You see, luthando will remain. Luthando ngilo lelitawenda ni last for many years. Nihlale emshadweni wenu bamangale abantu ukuthi why umshado wenu labanye bangani benu sebahambile lamanye amakhosikazi abo sasemakhaya kwenteka lokho naloko but nine solo nihamba kanye esitolo, solo nitholakala kanye e-restaurant, solo emotini nihamba kanye, solo ekuseni uthi ngiyamthanda. Why? Ukuthi uyakhona kumbeketelela, uyakhona kumnakekela, kumhlonipha. Lokho kubaluleke kakhulu. I-language ye-love, it's about touch, it's about affirmation. Sinemadoda singilabanye bantu thina. Sengikhuluma nani nonke endlini. Sinemadoda indzaba yethu ingaqala nyalo. Jika ngale nangibuya ngala seyiphelile. Make indzaba yakho ungamkhuba ekuseni. Uyohlala thula thi dwahlala hlale lishonile ilanga. Na ubuya wena ucabanga ukuthi iphelile. Na uthi uyolala uthi hawu make kunjani? Ashaye isandla soshayise libonzeni. Why? Le ndzaba yasekuseni ayikapheli leya. Make ukukholelwa ku communication. Make ukukholelwa ku debate, make ukukholelwa ukuthi nikhulume nilungise tini. Kungalunga tinto iphelile kumake. Maye madoda, iproblem yawo, indaba yawo, abahluleka ku debate. Khuluma kabili kathathu bese uthi, "Ye wena, vala umlomo wakho." Madoda avilapha ku debate, kungako asheshe kuphakamise isandla ma uthi uvala lo mlomo uthi ungakhulumi, kanti noma ungamshaya udamuva sathi ngibulala. Zulu, umfati akashaywa bhuti, akashaywa umfati. Buka lento enhle kangaka, isandla basifanga kuphi? Ngingeva ukuthi ungishayile, ngitawuvakashela babezulu, ngithe babezulu asungitshele kahle lo mfana uyaphila kahle. Bantwana bakaNkulunkulu, isikhathi lesihle lesi, siyabonga. Bengithi anginitshele lokhu kancane. Mhloniphanani, nilalelane, honor each other, communicate, trust each other, thembanani. Lo munye ingcenye useLebowa home, lo munye useDurban emsebenzini. Methembe umkakho, Zulu. Nawe sisi Bathabile, methembe Zulu ukuthi uthe uthanda mina. Trust it, thembananani. Kona lokho kwenta umshado wenu ube strong, uqhubeke. Lokunye, Zulu, wena Bathabile, indvodza ungayithengela amabhulomu, iyokushaya ngawo lamabhulomu indvodza. Kodwa Zulu, umfati ungahamba esitolo uthwena kwemabhulomu wemaplastiki lokwamashayini ukuthenga, ubuye nakuthi, "Sithandwa, ngithe ngihamba edrobheni ngabona nali ibhulomu nalo kuthi lifanele wena." Uyolibeka cele kwe-headboard, ahlala lipolisha, athi, "Leli ngiphathule indvodza yami." Asifundzeni, uyeva? Fundza kuphathela umkakho something umuhambile. Kungaba kwe-stock sweet, uthi, "Uyathi make ngicela ngabona le stock sweet lesi awusilingene wena." Uyosibamba kabili kathathu ekhishini, upheke kuze kuphele kupheka, kuvuthwe kuhle. Mphathele something, ma gifts bomake bathanda. Lokunye, Zulu, kwekugcina sizoqhubeka, bomake bathanda wathi ma birthday ebantwana babo, naye uyathi birthday kuthi utelwe nini, bakuthanda la. Wena, thina bobabe siyakhohlwa, singasathi ukuthi umntwana bani bani utelwe nini, nalo nkosikazi wami ubirthday nini, kodwa bona bakhohlwa. Make means urekhode somewhere, kambe uthiye iselfoni yakho ikukhumbule. Bakuthanda wathi ma birthday abo. Ngokwenta lokho you will show ukuthi you are a loving husband. Take time to stay with your family, hlale nomkakho. Ungaloku emajaheni uyodla inhloko, uyabuya uvakashe ekhaya uyodla inhloko nemajaha nemancina. Yekela lamancina letinhloko, sewunemkakho wena. Nawufuna amancina, utakwentela kahle mkakho ekhaya, wafake amatamati sauce abe mnandi. Uyekele uphoko, hey, ngemajaheni besibukela i-TV ngala kudlala i-rugby. Kune TV la ekhaya, bukela nalo mngani. This is your best friend from today. Make this lady your best friend. Ungathi mina sebamfonela ukuthi, "Khani baba, utawubuya nini ekhala?" I'm a friend. Bani friend kumngakho. Take time to play with your kids. Ngabe senebantwana, dlala nebantwana bakho. Kunalomunye umntwana, uthi lo mntwana, uthi lo ba, uthi lo mntwana, "Hey, ngisahamba ngijake kuyodlala nababa ekhaya." Uthi lo lomunye, "Hawu, udlala nababa wakho wena?" Uthi, "Eh, siyadlala nababa." Uthi lo, "Hey, wena uyajabula. Mina baba uhlala athi emajaheni uyodla amancina, ngesinye isikhathi ngaba ngikayi lapho uthi uyoshumayela, angidlali mina nababa." Take time to play with your kids. Bantwana bakho bakwati ukuthi la ekhaya you are a friend, you are a father. Labantwana bakho ba-associate nawe, namake ajabule, bajabule bonke ngawe, Zulu. Ngokwenta lokho you're building your family, uyastrengthenisa ifamily yakho. Ungivile kambo utangiva kusasa. Nguvile baba. Take time to play with this lady. Uyakudzinga. Ukumthele ngelipipe na ukuthele ngelipipe ungamshayi ngize niwashe imoto noma. Gijimisane la ekhaya. Ngokwenda lokho wenda ukuthi ifamily yakho ibonde. Ngokwenda lokho ngeke ngikuve sowukhala sowuhamba uya uyohlupha babezulu. Babezulu uthi hlalele uphumulile namake bayekele kubahlupha. Ngokwena lokho pokudlala wena nile ma-games nidlala nebantwana bakho niyagijima niyagicika nibukela bopopayi lokhu nje ngosikisi bongibita endlini labantu lokho batukulu kuthi siyobukela bopopayi. Play with your kids, uhlangane nabo. Ngokwenta lokho Zulu uyoba ubonda nefamily yakho, bantwana bakho, umkakho. Ngeke uze uye nama-problems ekhabo umake nakhakini. Ma-problems enu atuwangeni. God bless you. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane, isikhathi lesihle lesi. Ake sisibanike le chance sithandaze kuqala. Baba wethu wasezulwini, naba lababili Nkosi yami siyabaniketela kuwe kusukela namhlanje, basitshele ukuthi bayathandzana, bafuna kuhlanganisa tifungo tabo, bafuna Nkosi yami kukwenda loku ukhona wena egameni likaJesu. Amen. Siphambi kaNkulunkulu la, siphambi kwelibandla la nalabanye bafundisi, sitowitnessa ukuthi uNkulunkulu bekakhona uma laba lababili bahlanganiswa. Lokhu lesikwentako asikwendi ngoba sikwenta nje, uNkulunkulu khona, lizulu litofakaza. Umshado usibonakaliso noma usithombe semshado wewundlu. Bantwana baNkulunkulu, namhlanje sinalaba lababili bayashada. Niyakwati lokuthi ukhona la lafuna kusho ukuthi laba besibashadise noma singabashadisi. Niyakwati ukuthi kwentiwelani lokho sikwenda. Uyabona laba lababili bakhipha ama-cards, nabakhipha ama-cards yileyo chance yakho yokumisa umshado. I-chance yakho leyo yokumisa umshado ukuthi uma sikhiphe ama-card, ungabona leli card noma i-advert ku-newspaper ukuthi laba bashada, se then uya ku-marriage officer lekhulume lokho noma lisayinele lokho, uthi lo mshado ngiyawumisa, ngicela ungaqhubeki. Sengamanye amagama sesingene office, siyakhuluma, siyakhuluma, siyakhuluma. Uma ama reasons wakho are valid, siyakuthatha lokho. Uma ama reasons akho are invalid, sikulahla ngefastela. uNkulunkulu anibusise. Sime la kulaba lababili, sifuna kuhlanganisa laba lababili namhlanje. Ngifuna Zulu Ronald, ngifuna utikhulumele kulosisi kuthi umthanda kangakanani. Asungitshele waqala wathini na umbona nje Ronald. Okay, asinike Ronald asho tifungo takhe. From the very first day ngubona emsebenzini, I told my friends ukuthi usesilo I'm interested kuye. As we stand here, I'm reminded of that day. Mngani wami uMugabe wathi, "Zulu, hamba, hamba kuye," because bengazi ukuthi there's something special ngawe. I didn't hesitate. From that day until namuhla, it's been many years. When I told you ukuthi ngiyakuthanda, I meant it. When I told you ukuthi ngifuna kuba nawe, I did mean it. We've been through a lot, mina nawe, especially this past 3 years. It's been a rough, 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 rough time for you and I, but we did make it through. We did make it through. They said I must write vows, but my vows was everything lesenhlitiyweni yami. I just thought, let me just remain strong. I prayed and I prayed. There's many times when you gave up, you and I. There's many times when I told you what I just quit. But then I was reminded of the first day ngikubona when I told you ukuthi ngiyakuthanda. In this, I say, I want to love you. I want to protect you. I want to be your friend. I want to be everything kuwe. Angeke kube kahle kuhle every day. The other day, so wish ngathi we didn't get married. But let us pray. Let us pray. Let us believe why we did all this. Why we invited everyone. Why we even told our families about this thing. In this, Bathabile, I promise to be with you to sickness, to death, to happiness, to sadness. I love you. Hallelujah. Glory to God. Siyabonga Zulu. Ngiyakholwa usitshele inhlitiyo yakho konke lolokukhulumile. Siyabonga kakhulu. Bathabile, it's your turn to say something kuZulu. Sandile, Ronald, Zulu. We met 5 years ago. The training center. Ndingakwazi ukusarha. Wangifundisa. In those 5 years that I've been with you, most of my dreams have come true. We've traveled together, graduation. Then you taught me how to drive. Ngiyabonga, thank you for loving me. Thank you for protecting me. Thank you for always putting me first. I pray that God may give me strength so that every day I may wake up and try and make you happy. I vow today before God that I will walk this journey with you till death do us part. Ngiyakuthanda, Zulu lami. Hallelujah. Kuhle lokhu. Bakhuluma kunebatali babo. Ngiyakuthanda, Zulu la. Uva ukuthi icoso lolo. Nebatali bethu benu bayajabula ngaleni kukhulumako. Please be banini ngebantu labeme emavini enu, bantwana bakithi. Lamavi enu ningawajikisi na one day noma sekulukhuni kangakanani. Praise the Lord. Sihlabele ingoma lemnanzi, sisinguvu uhlabela kamnanzi. Akubuyele ama ring, batofaka ama ring. Praise Jesus. We glorify your holy name. Qhawe lamaqhawe. Baba, egameni lika Jesu Kristu, sibusisa lama ring labasatawafaka, Nkosi yami, abe sibonakaliso sesivumelwano sabo lwesitawuma njalo kuze kube phakade. Amen. Bathabile Mapila Mashinini. With this ring, I take you to be my wife, now and always. With this ring, it's my oath to you that I'll be there always. Sandile Zulu. With this ring, you're all mine. Praise the name of the Lord. Bazalwane, lokuhlanganiswe uNkulunkulu mangabikho la kuhlukanisako. Kusukela namhlanje la phakathi kwenu sina Mr and Mrs Zulu. Hallelujah. Nginithulela bona. Before bavule lendwangu. Eish. Bafundisi, come. Ngicela nibanike kwekuguca phansi sitobabusisa. We bless them now and forevermore. Let there be according to your vows. Let them go forth and win the world. Abahambe balibuse lelive, baligangathe, babeke ezingeni, banzise. Let them expand. Babothwe ngcwele, khulisa ama territory abo. Babothwe ngcwele, ubakhulise kuma wallets abo. Babothwe ngcwele, ubakhulise ngenamba. Let the world stand and watch as we watch them today. Go on and win the world egameni lika Jesu. Hambani noNkulunkulu njalo. Khuphukani intaba nihamba nasomandla. uNkulunkulu anibuke, anikhanyise, livi lakhe libe sibali, abe inqaba yokuphila kwenu kini nakulive lenu. Busani, busani, nihambe njalo, nimsaba, nimhloniphe uNkulunkulu. Manje uNkulunkulu oyingcwele banike kuhlakanipho, baba ngcwele, inhlakanipho lengabiyele emuva, lebantwana babo bangabanjwa imikhuhlane, bangafi early, babone lokuhle njalo njalo lobehlela kona ngegama la Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Siyabonga Zulu. Bazalwane, from today ngalesikhathi nginithulela laba lababili abasisibo bantabana, Mr and Mrs Zulu. Hallelujah. Incwadi yabo nayi. uNkulunkulu anibusise. Baba, siyabonga. Sifuna kumbona kahle Zulu. Konke okwenzileyo nalokho kunye okuhlokozayo. Baba, siyabonga konke okwenzileyo nalokho kunye okuhlokozayo. Baba, siyabonga. Asihlabeleni sonke. Konke okwenzileyo nalokho kunye okuhlokozayo. Sibashayele intandla. Okay. Before ngisuke, ngicela babe Zulu namake Zulu nababe la namake uma khona namake uma khona bete la phambili, ngifuna basho mavi nje kafushane 2 minutes ekubabusisa abantwana babo. Babe namake bete kutawukhuluma munye kubabe noma make utawukhuluma mavi ekubusisa labantwana babo. Ngiyacela nithi masinyane ngitohlala phansi bazalwane. Babe mashinini ba ya ba. Ngiyanibingelela emini nzambama egameni likaJesu, amen. Thine bakaZulu siyabonga. Ameni. Siyabonga ukuthi manje ke Sandile ahambe ayosibukela kamashinini. Amen. Ngako lesikubongako ukuthi bakamashinini asibakweledi lutho. Ameni. Bakamashinini asibakweledi lutho. Ngako ke umusa wenkosi yethu Jesu Kristu lesimtsandzako nalesigayidwa nguye nalesiphila ngako Sandile nabathabile, no nyanga, no profiti, nothing. Niye uyathi Sandi ukuthi sikukhulise ngani, nothing lokutongena kini nobabili, noma nibona ama problem noma nibonani, akukho lokutonihlukanisa naJehova. Niyakwati ke lokho. Bathabile, uthinte uma uvele ekhaya sikubona, ngakutshela ngathi sihlale emthandazweni sisi. Uyati ke mkhale emthandazo, akulikhale nakube i-background yenu, foundation imthandazo. uNkulunkulu anibusise, nihambe eveni ningasihlazisi. Siyambonga uNkulunkulu, aniblesse. Amen. Ngiyabonga bazalwane, ngime la ngizothi Thabile, ngiyakukhulula ntombazane yami. Ngiyabonga konke ongenzele kona Sandile, ngiyabonga. Ngiyanikhulula ngithi hlalani emkhulekweni, noma kuvela ini ngiyacela khulekani, uNkulunkulu khona. Konke eninako enikubophe namuhla ngicela kuhlale kunjalo, kungabi nokushintsha. Engabe khona lapho kweya khona, khulekani. Ngiyanikhulula, ngiyanithanda futhi. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu babezulu na babe mashini lapha ningahlala phansi. Siyabonga kakhulu. Ngiyawucela ke ukuthi laba lababili angathi nibalungisele kuphi, bahlala kuphi. Ngiyawucela ngoba sesifike ekugcineni, hlabelela ingoma sisi, batohlala phansi baphumule. Praise his name. Ngiyakudinga lovey wami, nguwe wedwa empilweni yami, ngeke ngisuke duze kwakho, inhliziyo igcwele uthando, ngalamagama ngithi I love you. Ngiyakudinga lovey wami, nguwe wedwa empilweni yami, ngeke ngisuke duze kwakho, inhliziyo igcwele uthando, ngalamagama ngithi I love you. Bheka izintaba namathafa kubonisa ubuhle bakho, bona inkanyezi ilanga nenyanga kuzifanisa nawe. Bheka izintaba namathafa kubonisa ubuhle bakho, bona inkanyezi ilanga nenyanga kuzifanisa nawe. Ngiyakudinga lovey wami, nguwe wedwa empilweni yami, ngeke ngisuke duze kwakho, isigcwele uthando ngalamagama. My sugar and spice, sithembiso sami.